fucking track. R2B on the fucking track. Uyeke manike isandla manje ufuna ingalo manje ufuna ibhenki kade sikuzenza bantu Zokushanelela noma ila phansi uma vele ngizole kanjani ngiyacela kimi uzange Kurang. ya Oh, kanan. ngane imali Kanan. ngane Small one. Pokatit kanan. Oyo. ayibo kanjani manje ngoba phela ngifuna yonke cream Kuna mali which one? insipho lencane Mali. imali insipho ngabe ngiwu-10 rand yini ngazi 15 rand awugrima hayi kulungile grima ngoba ufuni ekela lengane Kanan. oh ngisaqhubeka kahle kahle nina ngideli nina sizokwazi ukuthi basithola komphintshisi hayi bo yebo bafethu mina ngingangithikiza sithola ngimncane kanje haba kansile lo muntu ethi ngimlande hayi sesengiyajwa kugcina ngimale hayi shothi ngimkhulu kakhulu Sikasakhala sacela usizo bangavuma. Eyi nale moto ayidlule manje ngizolinda imoto ezolo nini ngifuna ukubingelela le ntombazane mina eyi singiwela ngifike ngiyibingelele nje eyi ukuthi futhi ngihlale phansi mfethu eyi wavele ngiyabona khona nesihlalo laphayana ya ngihlale phansi Azin, awutshela, ushona yebo. Bashone ngala abanye bashona ngala. Lesikhombe khona yabo. Bangaka bashona ngala? Bangaka bashona ngala kakhulu. Bashona ngala? Hayi hayi. Azin, khona ngizomtshengisa ngathi uthule bani. Umuntu bangithule bangixole. Yeba nje umngane wami kanjalo. Hawu.